unezithwalo engafuni ukuthi umuntu aganwe ebe nayo yonke umuntu into ebe nemali ebe right empilweni kushode unkosikazi nimbone nezimondo ephelele kodwa engaganiwe ezinye zezithwalo lezo. Siyabingelela ke kubantu abasibukele namhlanje kuleli khaya okuwukuthi into engeke ngithi mina kakhulu ibalekile mangikhuluma nana ukuthi sibafundisa abantu ngoba zikhona izinto abantu abangena kuzona bengenalo ulwazi ukuthi ngabe kusasa ngiyohlangana nani uma ngithintana noma uma ngithatha lento. So yonke into ibalekile kakhulu kubantu ufika into uyibuze kahle ngoba ngeke ngithi mina mubu umuntu othi uma ekhandela abantu izinto zokuphila abafihlele ukuthi kusasa kuyoba nentembi ngoba la ekhaya abantu bayazi mangabe kuzoba nentembi entweni esiyenzayo siye simtshele umuntu ukuthi imbi lapha inhle lapha. So iyakhulu namhlanje zokhuluma ngesithwalo esingavumeli umuntu ukuthi aganwe noma abe nonkosikazi njengoba bazi abantu ukuthi kuyenzeka kwenye isikhathi umuntu umthole enayo yonke into enemali eneyimoto enani kodwa umthole ukuthi lo muntu akanankosikazi. Ezinye zezithwalo lezo umuntu zimnika yonke into kepha kushoda imali noma kushoda umuntu akazophila naye. So namhlanje sikhuluma ngendaba ebalekile esidinga ukuthi aqwashise abantu sibanika ulwazi ngezinto ezobasiza ngoba impi into ethi umuntu uma yeke umuntu afika athola into ayibuye imkhayeze kusasa ngoba into efana nezithwalo into ongasawazi ukuyijika uma usuyithathile. So into enjalo idinga ukuthi umuntu uma se eya kuyona kube kusenolwazi ukuthi sikhulumile samtshela ukuthi zikhona into enjalo edinga ukuthi ayifune inkosikazi njengoba manje nokubona bakhona abantu abakahle empilweni kodwa bashoda ngabafazi osesaziyo uthina ngosuku lakithi kwaZulu ukuthi umuntu bengaganiwe ngenkosikazi kusuke kusewe umuntu ongafaka emadodeni. Baningi abantu abangaganiwe esemasikhuluma zikhona izinyanga engaganiwe esithi usashoda akapheli ngoba mayinyanga kubalekile ukuthi ebe khona unkosikazi okuzothenja ukuthi noma ifike igule esigodlweni kube ukuthi akukho lapho ozophinde wena usubona intombi ngoba mangabe unomuntu owazi ukuthi ukhona unkosikazi asisho umuntu asikhulume ngentombi sikhulume ngenkosikazi. Kubalekile ukuthi yonke mangabe useminyangeni egcineni kube ukuthi uyagana ngoba zikhona izinto ethikameza abantu ngenxa ukuthi uthatha into umuntu uthema ithalento eyajika waba nokuthi ke manje isimshayela umthetho. La ekhaya into ebalekile eseyisenze kubantu into ephilisayo engeze kusazi ukuthi ikushayela umthetho ukuthi ungakwenza ukuthi yenza ukuthi into ebalekile empilweni zabantu engeke ngithi ngibalekile ukuthi abantu abathola impilo yaphambili. So uma sikhuluma ngento la ekhaya ezokuphilisa sikhuluma ngeyigubhu sikhuluma nani letho sikhuluma ngento esigayayo thina esigayayo esaziyo ukuthi lento izokuthatha ikulekelele ikuphilise. Lapha sikhuluma ngendoda sikhuluma nganayo le ndoda la ekhaya masikunike le ndoda le ndoda muyilandile yale ekhaya ayinazi inkinga le ndoda uma uyilandile sifuna ukuthi uphathe iqhude elibomvu uze nawo le ekhaya iqhude elibomvu leli esizokwazi ukuthi silenze lezo zaba sikwazi ukuthi le ndoda iphefumule. Le ndoda ke ikakhulukazi idla ushukela ushukela nje iwona udlayo uma sikhandele le ndoda ngesikhathi sakho uzobona nawe ukubiza ukuthi ayifiki intuthwane ayifiki inyosi kule ndoda zifike register ukuthi le ndoda iyaphila ikhona iyaphefumula uyibona amandla abantu ebalele egcineni ukuthi bona amandla le ndoda. So kule ndoda le ifuna kumuntu ozozazi ukuthi yena mina vele ngifuna ukuthi ngiphile ngiye phambili ngizoyichaza le ndoda asiyichaze kwivideo elandelayo. Ngisale kahle siyabonga.